Asithathele ithuba ke bazalwane sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu kasiphezi bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Siyabingelela kakhulu bazalwane enhla nasezantsi kuphi nakuphi. Siyabingelela kakhulu all the provinces. Yes, iLimpopo, iMpumalanga, njalo nakwelakithi le kwaZulu siyabingelela kakhulu. Gauteng la isikhona khona ke siyabulisa kakhulu bafowethu. Western Cape, Eastern Cape, kwela kaXhosa siyabingelela. Thank you so much bazalwane for sharing this time with us. Siyambonga uNkulunkulu ke ukuthi njalo uma sike sishaya ikhwele ukuthi ke sizoba na something nibe nathi. Sibonga uNkulunkulu nangomsebenzi owenzeke eSoweto. Siyabonga kakhulu bafowethu nokuvumela inhliziyo zenu ukuthi uma suke simemezela something nidele konke ngokwenu nizoba nganye nathi. And the reminder again, 25 October sizobe silaphana ke eDlamini multi-purpose lapha eSoweto, one of the biggest hall. So qala from 10 ekseni kuyolamula ukushona kwelanga siyobe silaphana ke egameni lika Jesu. Our transport facilitators akhona ama details wawo sizowafaka nalaphana ngangithinta nami, but ke we are not here for that today egameni lika Jesu Kristu. Namhlanje siphethe the man of God all the way from KZN esinayo la namhlanje esivakashele egameni lika Jesu Kristu ke sizobuka some very much important subject ukuthi noma abe asithandi ukwabalekela. I mean noma abe sithanda ukwabalekela kodwa siphila nawo lama situations akanje. So but before we start ngizo introduce nesihloko sethu esizoba naso namhlanje. I would like us to pray ukuze yonke into siyenza la siyenze sikuye sikwenzela yena njalo njalo, ngoba the moment sesikwenza sesingekho kuye kudaleka izinkinga. Baba wethu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu othona amandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Holy Spirit, uNkulunkulu oyingcwele, as we have gathered, oh God, we pray, oh God, in the name of Jesus Christ, let your will, oh God, uNkulunkulu oyingcwele, intando yakho mayenzeke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sisihlangene moyingcwele siyathandaza masingakhuluma ngokwethu kodwa masikhulume okungokwakho noku-approve wena egameni lika Jesu Kristu. We pray in the name of Jesus, igama linamandla onke, the name of Jesus that carries so much of power. In Jesus' mighty name, O Lord, we praise your holy name. In Jesus' name, amen. Amen. Yeah, siyabonga kakhulu bazalwane. Yes, asivele singene engxoxweni yethu ke yanamhlanje. Bazalwane bami, siyabonga uNkulunkulu. Ake ngimkhiphe lo ngibanyela ukushisa. Bengifuna ukuzizwa kahle eqaleni. Sesiyenzile intro yethu. Siyabonga kakhulu. Ayashisa lama headset bazalwane, ningixolele ngcono makusuke kumakhasa. Yashisa leni. Apostle, Man of God. Niyaphila kodwa? Hayi. Nkosi sigcinile umuntu wasezulwini. Sibonga kakhulu mfowethu. Thank you so much for joining us all the way from KZN. Yes. Uthathele isikhathi ukuthi uzoba nathi la namhlanje. Ke sikhulume ngezinto ezithinta umphakathi, ngezinto ezithinta isizwe, ngezinto ezithinta ibandla, njalo njalo, nezinto ezithinta wonke umuntu nje ngokuhlukana kweinhlanga zonke. Sibonga kakhulu mfowethu, mhlawumbe nabaqala ukubona namhlanje babona bani masingezwa your introduction. Asithathe ithuba sibingelele sibalikhulu. Sibonge kakhulu ukuthi nathi sibe ingxenye ya ake ngithi umsakazo. Yes. Omkhulu kangaka. No sebenza ngamandla kangaka. Yes. Umuntu mayebukela kude into yenzayo. Hey,
akubazi abantu ukuthi ine impact engakanani into yenzayo Eish. ngimangele uma ngifika izolo ukuthi hey lento kanti inkulu kangaka and thank you so much for inviting me ukuthi sizokhuluma ngendaba enkulu kangaka nesatshwa kangaka Eish. nesatshwa kangaka so siyabonga kakhulu sibalukhulu ngicela nje ukuzi introduce kanje Yes. igama lami nguPatrick Yes. Sibongo sami ngakakunene Okay. ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe egameni lika Jesu. Wow, siyabonga kakhulu man of God. Thank you so much man for coming. Yes. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Hey, mfethu wake wavelela kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana kulesa sikhathi lesiyana uvele ngenye ipost ewayibhalile ngizoyiquote nje obinjalo. Wathi lapha na izitabane. Okay, mhlawumbe uzongilungisa, mhlawumbe ngingayikhumbula njengoba yayinjalo. Kodwa iline yakhona yayibheka ekuthenini ukuthi zonke izitabane okanye umuntu ophila nobulili 2 versus Zulu 2 ake ngithi nje mawuthandana nobulili obufana yes nobakhe yes wathi abantu abakanjalo abaye ezulwini kunjalo siba namanje ngisasho angashishi yes abaye ezulwini angashishi siba ngangaphunyukanga ngiyafisa ukuthi ke sivele singene straight kwinkulumo yethu iyayo le ndaba le yes baba yabantu abaphila ngokuthandana nabantu ababulili obufana nobabo mhlawumbe wawuyisuse lapho leyo nkulumo mhlawumbe futhi esikhathi siqhubeka sizobe sesingena sesigxila ekuthenini ke kuphilwa kanjani ke nabantu abakanjalo uma ukuthi kumele siphile nje ba embrace kanjani if ba embrace njalo zonke lezi zinto mhlawumbe siba umuntu aka qale kanje yeah ukuze singatolekeki kabi okay uNkulunkulu uma ngabe esuke esibiza ukuthi sishumayele ivangeli indaba ezinhle yebo ivangeli indaba ezimnandi yes at the same time futhi ivangeli lithi lizindaba ezinhle linjalo kodwa alifuni ukuthi siliphile ngokuthanda kwethu yes kodwa kufuna siliphile ngokuthanda kukaNkulunkulu in as much as lizindaba ezinhle yes kodwa siphili ngokuzwa ukuthi sithanda ukuliphila kanjani kodwa siliphila ngokuthanda kukaNkulunkulu yes nangoku ake ngithi siliphila ngokwezwi okay likaNkulunkulu ngokusho kwezwi likaNkulunkulu okay angihlala straight ke embuzweni wakho baba Sibalukhulu othi ngangithathaphi mhlawumbe ngiphendule kanje Sibalukhulu ngahlala phansi ngayibuka lento ukuthi yazi baba leni kuyashunyelwa ngeyifebe kuyashunyelwa ngedakwa kuyashunyelwa ngabathakathi but leyo butabane siyayeqa kangangoba kuze kube sengazathi babantu nje abanormal kanti akusiyona into enormal lena into edinga nayo ukuthi ishunyayelwe ukuze umuntu ohaqwe lo moya naye akhona ukusizakala yes because yonke into masuke siyishumayela noma siyikhuluma and I do believe ukuthi baba Sibalukhulu njengoba ungibizela we are here ukuzosiza abantu yep asikho la ukuzoba crusher kodwa sizobasiza abantu abathanda ukusizakala yes so ngangiyithathela ekuthenini no man uyazi ukuthi lento akekho umuntu oyishumayelayo futhi akekho umuntu oyikhulumayo and ngiyabonga ukuthi unginikele lithuba ukuze ngizoyichaza ukuthi yini le engangikhuluma ngayo ngoba mawubhalile nje i-post on Facebook ubhala kube sengathi uyagadla kanti suke singagadli abanye baku-interpreter sengathi siyagadla kanti cha sizolekelela yeah yes okay mfethu kuyo ke yona lento le singeli balekele liqiniso elokuthi bakhona abantu abaphila nobutabane mhlawumbe nje let me just be frank nje bazalwane
abaphila nobutabani bayakhonza bayaparticipate emasontweni njalo zonke lezi zinto ngokuhlukana kwazo. Mhlawumbe kulabo abasetshenziswayo emasontweni ngabe benza into efanele na? Baba Sibalukhulu wamuhle umbuzo. Inhloso yami enkulu ngathi mangiphendula na lapha nabesolezo bengifonela. Yes. Ngathi mangiphendula lathe lami alishonga ukuthi izitabane azixoshwe. Futhi angishonga ukuthi izitabane azibulawe. Yeah. Ngaze ngabatshela futhi ngathi angiphambananga ne-South African Constitution. Yes. But ngangikhuluma into ake ngithi nje ngangikhuluma i-heavenly Constitution. Yes. La eparticipateni ngangikhuluma indaba yokuthi abahlale phansi ukuze bakhone Baba Sibalukhulu ukusizakala. Yes. Because inhloso enkulu yokuma epulpit sishumayele noma sihlabelele noma sishama yonke into esuka siyenze epulpit sisuka siyenza sisiza umuntu silanda umuntu. Okay. So awukwazi ukulanda umuntu nawe usadinga ukulanda. Okay. Into yami Baba Sibalukhulu ngifutha ukugcizelela ukuthi wonke umuntu ona lo moya wobutabana akahlale phansi avume ukusizakala. Bavume ukuthandazelwa because ake ngikhuluma nathi into Baba Sibalukhulu. Okay. Asibazonda abantu abayizitabana. Okay. Kodwa silwa nomoya obangenile kubo. Inkinga yabo ke i1 nansi. Hey labantu ba strong Sibalukhulu. Ngababona kahle mina. Ngababona kahle labantu ba strong enye into ungathi uyafika emabandleni ba active. Yeah. Ngeke sibandlela umona. Yeah. Ba active bakuphiwe labo bantu. Umuthi akabamba imic. Hayi kudansa uPopeye. Hey. Uma uthi abaseve ayi bazokudelisa inkani bazokuseva ngalendlela yokuthi ugcina that's why uthola ukuthi abefundisa isikhathi esiningi lingangizwa kabathandekayo. That's why uthola ukuthi kuba nzima ukuyishumayela lento ngenxa yokuthi laba bantu bayaseva and bayanikela ngendlela ngawo. Bayanikela ke Baba Sibalukhulu bayingozi kakhulu ke ekunikeleni. So uyabona ukuthi lento ingagcina ikuvala umlomo as a man of God ukuthi ushumayele ngayo. So elami lithi namanje ngiyaphinda wonke umuntu ona lo moya wobutabana akavume aphinda ahlaliswe phansi esontweni angasebenzi up until asizakala. Ngisho ngishiso lokho Baba Sibalukhulu uma esontweni kunentombazane ekhulelwe iyahlaliswa phansi. Yeah. Makunomfana okukhulela isile uyahlaliswa phansi. Yeah. Yini pho uma kunomuntu onomoya wobutabane siqhubeke nasimsebenzise kube ngathi akonakele lutho. So ilami lapho ukuthi abahlale phansi. But okay. Leyo butabani do you think yona mhlambe siyithatha njengokuthi iyisono esikhulu kwedlula ezinye na? According to iBhayibheli. Okay. Ubutabane bungapheki kwesono. iBhayibheli likubeka kanjalo. Okay, angifunde nje ngamabomu Baba Sibalukhulu nali iverse nali iverse ake ngifundele nje nali selight uze wami sengishaya lithola kuqala Leviticus chapter number 18 angihamba nje verse 23. Okay. Ungalali nesilwane Eish. ukuzingcolisa ngaso. Nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukuba alale naso. Kuyichilo. Angibamba u24. Ningazingcolisi nangeyodwa yalezo zinto ngokuba ngazo zonke lezo zingcolile lezi zizwe engizixosha phambi kwabo. Okay.
khona elinye futhi verse engilifunayo la it's verse number 25 izwe lingcolile ngalokho ngahambeli ababi balo kulo izwe lihlanza abantu balo. Yes. Okay. Cela sifunde futhi khona iverse la engilifunayo yes nanti. Ungalali nowesilisa njengowesifazane. Ish. Kuyisinengiso. Ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Uyazi ukuthi alisho ukuthi kuyisona. Yeah, isinengiso. Yabo, kuyisinengiso. Enye version mawuyifunda ithi it's an abomination. Uamanyala. So into yami ethi it's more than a sin. Okay. Ngisosela lapho because iBhayibheli alikregard as isono. Ukufeba kuyisono. Yes. Ukuphuza utshwala kuyisono, ukuthakatha kuyisono, but ukuconverta imvelo. Ukushintsha into edalwe uNkulunkulu. It's an abomination amanyala. Kuyanyanyisa kuyichilo. Ukushintsha imvelo. Yeah, ake ngisho kanjalo sibalukhulu. Uthi it's more than a sin. But mfundisi ngiyazi ukuthi ziningi ezinye izinto ezenzakalayo la ngaphandle. So ngamanye amagama uchaza ukuthi umuntu obulela umuntu akenza umzekelo, umuntu obulela umuntu sleeping around umuntu ophuzayo njalo kuningi nje singakubala yena ngamanye amagama ngabe ungcono yena kunolo onobutabani. Angiphinde sibalukhulu. Akekho ongcono kunomunye. Yep. Kodwa leyo butabani ingamanyala. But akekho ongcono kunomunye. Okay. Obulele, ojolile isono lesa ngithi. Yes. Ojolile isono, obulele isono, othakathile isono. Kodwa oshintsha imvelo kaNkulunkulu wenza amanyala. Manje kulo othola ukuthi uyakwenza lokho uphinde futhi abe committed emsebenzini kaNkulunkulu. Sidila kanjani umuntu ke okanjalo? Mhlawumbe kaMsibalukhulu asikhulume into ethi umuntu okanjalo number 1 umuntu ukuze asizakale kufunakala avume ukuthi akasizakele ukuze asizakale. Yes. Avume nokuthi uyaludinga usizo. Because iqiniso ngeke seliphike. Ngishilo ngathi ba gifted labantu. Ish. Ya ne? Ba strong labantu. Baphiwe labantu. But umuntu engakasithatha isinqumo basibalukhulu sokuthi yazi ngidinga ukusizakala. Ngisizeni. Singamhlalisa thina phansi. Nali kule isonto lakhe mawukuthi isonto. Singamhlalisa thina phansi simsize azasizakale futhi angasondela nakubantu abadala naba strong ukuba bamsize because lo moya obutabala selukhulumeni iqiniso akusona umoya ongawuthatha light. Akusona umoya nje ongawuthatha light. Akusona umoya ongawuthatha light, akusona umoya ongadela nawo nje namhlanje kuseni uvuka uso right. Ngoba uyabona ukuthi into econverta imvelo efuna ekwazi ukushintsha into edalwa uNkulunkulu. Akusinto ngavuka ekseni usothi hayi senginqobele. Yabo. So uma kuukuthi umuntu uyavuma ukuthi yazi sibalukhulu ngina inkinga kanje ngidinga usizo. Kufuna ukuthi aorganizelwe abafundisi aba strong asizakale akhulekiswe ancedwe ngoba inhloso angiphinda inhloso yalohlelo akusikhona ukucrash abantu kodwa inhloso ukubasiza abantu
kulento noma kulenkinga ababhekene nawo noma kulomoya obutabane ababhekene nabo ngoba ustrong lo moya. Oh, Ngiyaphinda futhi. So endanenkani enye into ngabo. Two khona engifunde ngabo ke. Ayi. Engathi bonke basindisiwe. Hayi ngathi bonke basindisiwe. Kodwa haya kunhlamba ubona la olimini ukuthi hayi engathi impela bahlangananga namandla. Angikhulume nathi enye into baba sibalukhulu. okay. Mhlawumbe siselapho uma kuseyithwala lokukhuluma. Khululeka. Enye into esishayile kulezi insuku emabandleni noma ebandleni likaNkuluNkulu ake ngisho kanjalo. Yes. Sishawe ilento yokuthi baba sibalukhulu umuntu bekufuze masimqala singambuza ukuthi usondaphi. Oh yes, oh yes. Kodwa iapproach yethu yokuqala simbuza ukuthi wake wahlangana yini noJesu. Ngoba baningi uma ungathola that's why istatement sami sithi ayingazi zonke izitabana sayisindisiwe. Why? It's because asibabuza ukuthi uJesu sokwamamukela yini. Sibalandelele nangama class ukuthi uJesu sokwamamukela awufakazi. Eish. Ake ngizwe ukuthi ithini indaba yakho noJesu. Into oqala siyibuzayo siqala ngokubuthi usondaphi. Hayi angisonto indawo. Ngoba nakho uxoshi ubalekiswa ukuthi laphana kukhulunywa ngeGomora neSodoma lele ngizovala ngalo. Ngoba nakho laphana kukhulunywa ngeGomora neSodoma leli sonto besonto kulo wabaleka. Nakhona uthi ukhule esonto nogogo wakhe ebelethwa ugogo. So abantu ngifisa ukuadvise ukuthi abantu before simbuzo usondaphi asiqala seyithole eqala ukuthi engabi undlu uyazana yini nalo. Wahlangana nalo. Ngoba sinengxaki engaka nje emasontweni. Sigcwele abantu, sigcwalelwa abantu abangakaze besamukele bephakamisa isandla bethi inkosi uJesu uyakwamukela enhlizweni lami. Yikho ukuthola ukuthi umuntu uyabuka zinenhlamba izitabana. Yo. Ngufakazi yabona ayikho inhlamba abangangithukanga ngayo. Yo. Ngalesa sikhathi ayikho inhlamba abangangithukanga ngasizwa ukuthi ngahlangana noMusa kaJesu Kristu. So lo Musa ungisize ekutheni noma kufika inhlamba angifocus einhlambeni kodwa ngifocus ku message engilethile ukuthi phendukani. Noma ngabe kuthiwa ngicabanga ukuthi niphendukile kodwa ngimemezela ukuthi izitabane zonke kayiphenduke ngoba awukwazi angiphinde sebakhula ngicizelele. Inhloso yami enkulu ukuthi abantu abaphila lo moya besizakala ngoba awukwazi ukuthi uthi uphendukile kodwa isitabane. Hayi ngimileke lapho. Awukwazi ukuthi sibalukhulu amandla kaNkulunkulu uma ukwahlangana nawo impilo yakhe ayiphindi ifane naqala. That's why noma sona kodwa siyahamba futhi siyovuma. So bona abavuma indawo abayivumi lento yabo. Aba confess ba ministerisha nayo. Two enye into engifisa lapho kuyisho. Okay. We are not here ngiyiphinda ukulwa nabantu. Yep. But we are here uzosiza abantu. Yep. Ukuthi abaphenduke sizomamezela umusa kaNkulunkulu. Ukuthi nakalokho umusa kaNkulunkulu uyenzelwe ifebe. Uyenzelwe idakwa. Uyenzelwe abathakathi. Kanjalo nezitabane. Ukhona umusa kaNkulunkulu. Yo. Sinayo solution. Wanele bonke. Hayi. We ascrash umuntu. Kodwa sinayo solution ukuthi yebafowethu khona umusa. Khona uJesu walenga siphambanweni. Walengela bonke abantu. Ukuze labaphila bengabe sayiphilela bona. Manje ukwazi ukuthi yena ungafika uhlangana lo Musa bese uqhubeka kuba isitabane uqhubeke userve bandleni uqhubeka ukhoza uqhubeka ushumayele kodwa unomoya wobutabane ulana namanye amadoda uphambana nemvelo kaNkulunkulu. No. You can't. Yo. You can't. Inamandla lento esiyitholile. Yo. Inamandla lento yensindiso. Ayigcini usemanyaleni. Manje mfundisi phela zikhona lezi. Okay. Khona lezi ishumayelayo. Okanye ake ngithi kukhona laba obabambile lo moya. Kodwa abangaphumeli obala kodwa izimpawu zonke zikhona. Futhi awuyibuzi
and noma esephakathi kwabanye abantu abanayo lento uyambona nangendlela comfortable ukuthi no lo muntu lona umbambile lo moya kodwa akusiyena umuntu ophumela obalo oshoyo ukuthi yazi nginalenkinga Gifted lo muntu umfundisi uyashumayela wenza yonke into enziwayo ebandleni and very much gifted. Kwenziwa kanjani ke ebantwini abakanjalo? Mhlawumbe babusibakhulu angiphindi into yami engingayisho ukuthi kunzima ukusiza umuntu ongafuni ukusizakala. Nongavumi ukuthi yazi nginenkinga. Mina ube kuya ngami ngabe wonke umuntu noma ngabe umfundisi noma ngabe unebandla noma ngabe yini ayilidayo kodwa uma esebona ukuthi uyalidinga usizo ngifuna ukugciselela le uma esebona ukuthi uyalidinga usizo because uNkulunkulu iqiniso lithi labantu ba gifted because no sathane uyalwa nabantu abaphiwe yeah mhlawumbe into engayisho babasibalukhulu ukuthi umuntu onjalo angaba nalo uhlelo lokuthi aye endodeni endala baba nginenkinga nginebandla kodwa nginalo moya ngiyacela ungilekelele mhlawumbe anikezwe iperiod ethile ahlaliswe phansi kulibandla lela lidayo umfundisi lowo omdala azobe emtholile kube uyena olekelela ibandla ukukhonzela ngoba ibandla likwazi ukustarta ngenxa yomoya wakho obutabani linga operate but wena singakuhlalisa phansi bese kutholakala abantu abazoza abanenhliziyo yokusiza bezosiza ukukhulisa ibandla while now sasizwa uNkulunkulu ngapha ukuthi lo moya kuwo kungene kuliwe nawo ngoba iqiniso lithi baba sibalukhulu indlela abagifted ngayo lingagcwala ibandla labo ukudlulelakho lingaba le membership eningi ngendlela emangalisayo ukudlulelakho kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu esithoma ukuthi ashumayele usuke ngasithumela khona ukuthi as-direct abantu ukuthi baye kanjani ezulwini bese sisala thina ngoba ngiyaphinda futhi wonke umuntu oyisitabane ongaphendukile ebutabaneni ngeke aye ezulwini ngiyagcizelela ke leyo so asikwazi ukukuyekela ngoba la kusithi umfundisi noma mhlawumbe sithi uSorenso noma unikela kakhulu ebandleni noma useva kakhulu ebandleni bese sikuyekela nalomoya wakho no inhloso enkulu ukuthi sonke sifuna ukuye ekhaya sonke babuya sidinga le Jesu wafela bonke ukuze singene ngale siyadingeka ekhaya silindwe nawe nomoya wokutabana yikho simemezela ukuthi buyeke bakhona wena obaziyo personally abashumayelayo kodwa babambile bosibakhulu ngicela ukuthi ngithi okay angikhulume nansi into angikhulume kanje bosibakhulu okay kuyenzeka ngeke ngisho ukuthi ukhona engimaziyo oshumayelayo noma ngithi akekho yeah ngisho ukuthi awusibakhulu ukhona noma akekho yes kodwa bona bakhona okay noma engekho mina engimaziyo engathi ngiyamaza ukuthi hayi lo ubanjwe lo moya yes kodwa iqiniso lithi bakhona babambeke noma ngeke ngize ngikhombe ngithi hayi ukhona engimaziyo na kodwa nje iqiniso lithi bakhona vele yazi na because mina ngabona ngiyaqinisa bosibakhulu okay mina ngabona ngesilesa sikhathi hey pastors bengivukela belwa nami uyabona lapho uqina usubona ukuthi udekile wow inkamalanga idlalela le team noma mhlawumbe inayo le team eningi eyifuyile lapha esontweni uyabona ukuthi nangu kunene ezongilahlekisela ishumi zami
eseqosha laba bantu kanti asibaxoshi sithi abahlale phansi bengaparticipate. Omunye umuntu angayekwazi ukuhlala phansi ibandla lakhe lelo uyalihola so manje mayehlala phansi uhlela izobani phansi ngoba phela iministry yakhe lena. Sizomhlalisa phansi ngoba abantu bakaNkulunkulu noma bekhonza la uNkulunkulu ambeke khona kodwa abantu abakaNkulunkulu. Yazi mfethu na omunye umuzi engicabanga ukuthi ubaluleke kakhulu. Yes. Omunye umuntu uzothi yiziphi lezi impawu ezikhombisa ukuthi umuntu unokutabana. Mhlawumbe omunye umuntu umbambile kodwa akazi ukuthi iyamhlasela lento. Maybe mhlawumbe iziphi lezi impawu esingathi cha lokhu ezinye zezimpawu ezikhomba ukubanjwa yilo moya. Mhlawumbe babusibala ukukhulu umuntu obanjwe lo moya number 1 abantu bafana siyabazi. Yeah. Ukuthi ba actor kanjani. Yes. Naseyimeni ukuthi ba actor kanjani even nasekukhonzeni siyabazi abantu besifazana ukuthi badaleke kanjani. Kanjalo nabesilisa siyazazi ukuthi sidaleke kanjani. Mhlawumbe enye indlela nokuthi nje umuntu wesilisa ohlala umbona njalo nje yena usemakhishini. Conference sekishini uyapheka nomama ezinye uzoyicinta igceke la phandle. Indlela yokukhuluma ubona awu le ndoda nomuntu lokhu ukhuluma nawe uyakuthinta. Yabo ubona awu le ndoda kwenzakalani ngayo yayisilokhu ngithinta uyabo. Nezinto azenzayo nje zistrange angisho ukuthi abantu abangayithandi. Kodwa abantu abanalo moya futhi uyayibona uma ungena endlini yabo nami ngiyayithanda babusolukhulu. Bungena endlini nami mfuka ubona ukuthi ayakudlalwa la. Kuhlala umuntu okholwayo ethandayo sindisiwe. Kodwa uyabona ukuthi awu ndoda nombhede ono teddy bear. Kodwa singeke isandla somuntu wesifazane la. Uyaxeka ulanothe nombhedo no teddy bear. Yabo. Ngowesifazane ubona ngendlela agqwa ngayo. Yathi mayithenga nje uthenga ikhindo abantu besilisa. Thenga amablombe. Izinto azenzayo nje yabona ukuthi awe indoda even iwalk because lo moya enye into uyayishintsha iwalk. Uyayishintsha iwalk. La besilisa futhi uyatefa. Nevoice uyayishintsha. Uyayishintsha nevoice. Eish. Kuze kube over. Ubona ndawo ndoda yasithamba kangaka manje sengiyaya ngibaleke ngoba siphile esikhathini la khona bebaningi obahaqile lo moya. So uyabona ukuthi awu lo muntu wayesethamba kangaka manje. But lo moya kuyaphumeka bakhona useke bangena baphuma futhi inkosi yabalekelela baphuma gelekeqi. Baba sibalikhulu ngicela ukugcizelana isinto yathi ayikho into ehlula uJesu. Izwi likaNkulunkulu lithi manivuma. Thembekile. Indaba nje inovumo. Eish. Indaba nje inovumo. Uthembekile. uNkulunkulu ayikho into emehlulayo. Ayikho into uNkulunkulu emahlulayo. Yeah. Bafowethu lapha emakhaya ngiyacela nje nani ukuzwa nokuphawula kwenu ngalo lolu daba. Ngiyazi ukuthi izimo lezi esingeke sazishalazela sathi hayi izinto ezikanjena azenzeki ziyenzeka futhi noma sithanda noma singathandi umoya ohlasele into ebhlungu wena mntakanene ukuthi yazi ngawo lo moya ngibone uhlasela ngisho abantu abadala. Ufica ubabe mdala uthi uqaluza ngathiwa hey lo baba lona uyinsimbi edlezinye umphikele umphikele. So ngamanye amagama akusiyo into ehlasela i-age group ethile kuphela noma mhlawumbe soke bakhule nayo njalo angazi
ngeke ngazibuza ngelinye ilanga ngathi mina ukhona kodwa umuntu ozalwa nayo lento straight angazi ukhona umuntu ozalwa nayo nje athi mina yilento umuntu lo muntu uzalwe nayo bakusibakhulu yazi wayalabe ngifuna ukuthi usiye khona okay mina okay angiqale ngikuphendule kuleyo into yokuqala oyibuzile leyo umuntu uthoja uyalibona ikhehla ukuthi laselithamba manje ikhehla lina nabazukulu hey selihalela besilisa manje lo moya baba sibalukhulu uhlupha okay ake ngithi yonke into engenabo ubuNkulunkulu kumuntu ngisho umuntu engaphenduka athandazelwa sizakala kodwa lento engesibona umoya kaNkulunkulu esuke kumuntu esukumehlula umuntu ayimiyeki until umuntu azafe ayimiyeki ukumlandela yo ngizokuphendula kanje la ke baba sibalukhulu okay uma manje kubizwa ama prayers kufundisa ukuthi abantu abathandaze every time abafaste abazela ukudla abenzeni sisuke situba inkanuko zenyama so umthandazo ke uyakwazi umthandazo wona esiphila ngawo umthandazo kuthina njengamakholwa ufana namanzi kufish once wakhipha ufish emanzini ufish is gone kanjalo nekholwa once la thambisa emthandazweni iyaqala le yanto ayimehlula imhlule ebudaleni bakhe ngenxa yokuthi uthambise emthandazweni kanti umuntu uzoqala ukuthi hawulele ikhehla ngoba besilazi ukuthi bilikhulu elithandaza lithe selikhulu leselidala lase liyayeka la ekuthandazeni hey madoda yeah khona lo mbuzo obuzile sibalukhulu eyozalwa nayo le yes mina baba sibalukhulu mina yimlo yes angikholelwa into yokuthi ukhona umuntu ozalwa nalowo moya wobutabane mina kodwa ke ngamabomu ake sithi ke ukhona kumuntu ozalwa nalo moya wobutabane ngiyaphila ngiyamemezela futhi ukuthi uJesu uma ekwazi sibalukhulu ukuthi sithandazele umuntu ozalwe engenalo unyawo into enkulu kangaka athandazele luhlumo unyawo lo Jesu cabanga kusuka sekulula kanjani nje ukuthi ngoba phela vele wena udaliwe ukuthi umuntu wesilisa uyindoda kusuke kusimple kakhulu kwakho ngoba akudingi ukuthi similise lutho nje ayikho into nje ukumiliswa kuwe yabo so lo muntu is very simple into yakhe uma uJesu ekwazi ukuthi umuntu ezalwe engakwazi ukukhuluma simthandazela khulume nalowo osuke ezalana lowo moya wobutabane uJesu namandla ukuthi masimthandazela lowo muntu lowo moya uhambe ukufakazela kulokho angazi nani bazalwane bami lapha emakhaya uma ekhona umuntu esingathi uzalwe nayo le angazi ngicela ukuyenza as an argument ngicela ukuzwa ngani lapho bazalwane emakhaya ukhona umuntu ozalwa enawo umoya wokutabana uzalwa nje from his childhood ukhule nje esasemncane umuntu nje ethezala ubona ukuthi no lo bekumele kube umuntu wesifazane angikhulumi ngokwe shape nangendlela akhiwe ngayo ngikhuluma nje ngokuthi abe nento yokuthanda ubulilo obufana nobakhe uma mvuka kunene angazi ongisiza mhlawumbe uma umuntu ezalwe naland khona umuntu oyigeyiwa kombona ihamba ngewheelchair hey ay ngoba ngikholelwa ukuthi mawuthi uzalwe nayo lento le futhi ngabe nosuke ehamba ngewheelchair futhi abe sinayo mona uhamba nje wheelchair or uhamba ngenduku igay nje hamba ngama crashes thina ngihambe peqa lapha endukwini ngoba bayapeqa man hayi yabona bapeqa uzubona ngaze nganyanya ke manje kuyanyanyisa or igay engabona emehlweni
Zonke lezi zinto nje. Ngiyabonga baba sibalukhulu ngoba ngiyazi ukuthi baningi abebezothi mina nginayo bhuti owazalwa nalento nginayo yamuzwa kodwa uthi unayo bhuti kodwa futhi manje ufuna ukuthi abe umuntu ofazana kodwa futhi kumbiza ngobhuti. Yazi ukuthi khona enye into baba sibalukhulu engicela ukuyigcizelela. Yes. Imfelo mntaka baba ngeke uzuyenze lutho. Ngisho ungazenza isitabane uzenze intombazane unoma uzenze umfana noma ulale nabanye abafana kube ngathi ulala nowesifazana njengokusho kwezwe. Kodwa kukhona effect ebakhona. Yabona mhla usugeza. Yabona nxa usugeza ushowcase mntaka baba. Ugeza umuntu wesilisa wena. Ema toilet thina sibuye sihambe ke uthola ukuthi sekufika ama station. Toilet akangeni ngani kwaba wesifazana. Uyabona ukuthi ukhona izinto ezihambe zimkhumbuza ukuthi wena umuntu wesilisa njalo, wena umuntu wesifazane njalo, wena umuntu wesilisa nomuntu wesifazane njalo. Nanko omunye umbuzo ngoba sibalukhulu enye inkulumo engifuna siyikhulume ebengifisa ukuthi ayisingene kuyona. Ungibuza yona maqondana nalabo beyitaba abazitabana. Okay. Ukuthi sibamukele. Okay. Emasontweni ngoba bayathanda lento yokwamukela. Ngamukeleni nginje no. Simemezela ukuthi come as you are. Asisho ukuthi stay as you are. Yeah. Nanokuthi lathi kenye into wamsolukhulu. Mina ngoba angesabi lutho. Ngevangeli anginamahloni. Okay. Umuntu oyisitabane angimamukeli mina. Kanjani? Angimamukeli kwi level yokuthi before ngichaza isizathu sami singeza ngamamukeli. Angisho ukuthi angamukeli umuntu. Ngikhuluma ngomoya kuye. Okay. Ukuthi angimamukeli umuntu oyisitabane ukuthi angangena ethu asimamukele. Once saqala sathi I siya understand. Shuthi kufanele sikufake worship team phela unomoya ubutabane. Shuthi kufanele sikushumayele sokuba sesik-understandile ukuthi unalo moya. Nansi into ke sibalukhulu ke enye. Yes. Mina umuntu onomoya oyisitabane isizathu esingenza ukuthi ngamamukeli. Ngimamukela kanjani umuntu ohlulekile yena ukuzamukela ukuthi umuntu wesilisa? Yeah. Bese kahleni bazalwane. Kahleni bazalwane omdala ngathi. Yeah. Ungafika uhluleke wena uzamukela ukuthi umuntu wesilisa. Bese kuthiwa mina ngikwamukela ukuthi wena uhluleke ukwamukela wena ukuthi umuntu wesilisa noma uhluleke ukwamukela wena ukuthi umuntu wesifazane. No. Angikwazi ukwamukela into enjalo. Zamukele mina kufanele ngikufundise ukuthi zamukele wena. Uyabonga lesikhathi kufika isikhathi sokuya toilet zikhande la ekhanda sokuyochama ukuthi ngumuntu wesilisa noma ngumuntu wesifazane. Uma ngabe abantu besilisa babechama bayama ngezinyawo bechama. Uma nawo ukuthi uma ngenyawo mochama kufunda ukwamukela. Yabona ukuthi imvelo ifaka ngenkani kwayona ukuthi yamukela ukuthi nakho la sikhona. Yeka into okuzenza umuntu wesifazane umuntu wesilisa. Eish. Wesike manje kwakungcunyana kuqala. Wesike manje sebevele bafaka amacici, bafaka yonke into, bayigunditshe bamile namaqhuqhuva ubone ukuthi uNkulunkulu wami sekunzima ke manje uyompitshi makeup ubone ukuthi la ndoda mfazi kwakusilwane esini lesi. Bese kuba nabanye ke sibalukhulu engafisa isibeke. Bayingozi kakhulu ke lapho. Uzabe ngcono lo ofaka amacici ngoba uyakwazi nokumgwema. Khona nje laba abagqoka nje kanje njengathi. Abaney'ntshebe ezinkulu njengani. Ayi bawusibalukhulu intshebe ikhomba khona ukuthi umuntu phela. Intshebe enkulu ikhomba khona ukuthi umuntu. Yeah. Lapho ke bayingozi kakhulu ke baba sibalukhulu. Ngoba awukhona ukubona. Kodwa ugcina ubona ngezenzo ukuthi ngathi lapha khona amanzi noparafini khona into engahlangani kahle khona okuhleli ngaphezulu nokuhleli ngezansi. Bayingozi ke labo ke Andy angikhulume le insizwe eziningi zilimele.
ngoba ayikhulunywa lento emabandleni. Yebo. Zilimele and azazi zizokhuluma nobani. Zilimele and ziqediwe lapha ngemuva. Angikusho lokho. Insizwa eziningi ziqediwe lapha ngemuva. Uyacabanga ukuthi kwenza usibonda amanyala nje lento. Kwenza kanjani nje ngempela? Kwenza kanjani sibalikhulu? Lento nje ngendlela engamanyala ngakhona. Hey. Ulala kanjani nje nomuntu wesilisa? Ulala kanjani nomuntu wesilisa? Ulala nje kanjani nje naye? Uyazi ukuthi mina babusithina nje babusibalikhulu kuyinkinga ngisho ukumbatha ingubo eyodwa nomuntu wesilisa futhi uma usuke kuphoqa ukuthi kunesimo sokulala nomuntu wesilisa siyaphambana sibhekele. Yebo. Siyaphambana sibhekele nomunye futhi noma siphambene kasimbathi ndawonye. Dobo. Funala ngibathe ngenye ingubo nawe ngibathe ngenye ingubo. Angikubuza uNsibandi yabona nje sesingalali nje. Umpostoli asingalali. Oje. Uthola ukuthi silele khona ngelinye ilanga sesikade silele. Should manje anti uyabona ukuthi uthatha umbhedo uba ngasodongweni. Okay. So shitho umunyulele ngale. Umunyulele ngapha. Kodwa manje siphambene. Manje sibanga ukuthi lo mema semele ochama manje ujombe mina baba hamba ngapha ujombe yabo into leke sixabana nje into ezincane nje esingafuni nangephutha nje ukuthi nje manje ubona ukuthi yebo kwethu kanjani uyabona ukuthi babusiba inkulu inkinga kulabantu. Lesi spirit yasibona ukuthi strong kangakanani. Buka thina buka nje ukuthi ngisho umuntu wesilisa kweqa ngale makusuke kuphoqile la lempetho nodwa ngisho kweqa ngale uyaphapha manje uyeza ukuthi ayikhona umuntu ongeqa lapha ofana nami uyacasuka ofana nami yabo khona nje ukuthi nayo inkeshemba yabo so nje siyadinga siba omunye uthothulele umisa amadolo besidolo lakhe afuna ukulithi hey uyabona ufufu ukuthi hey wena yazi ukhona babusibalikhulu okwangibuza omunye umbuzo. Anguphendula lo mbuzo kanje ngoba ngikulesi simo engikuso sokukhuluma ngalento. Khona okwangibuza lo mbuzo. Wena ungenza njani nje uma ungathi uyazala uvela uzale isitabane? Ngathi wani uNkulunkulu ngeke ngibusise mina ngengane isitabane. Ngiyamkhola uNkulunkulu. Yebo. Ake ngamabomuke. Sithi nangu kusenginikeza ke leso sitabane. Yebo. Sengane. uNkulunkulu uyongipha amandla. Eish. 1 ngiyoqala ngikulwela ukuyisiza. Ngikulwela ukuyisiza while ikhula. Ngoba enye into babusibalikhulu lezi ingane lezi itabane ziqala zincane. Yebo. Umzali engaboni. Kulokhu kuhlekwa nje ingane kanti iyaphuma esandleni. Lokhu kuhlekwa nje kanti ingane iyaphuma esandleni. Uma kunikezwa abanye ama-duties yona siklinelela endlini kodwa yesilisa. Siklinela dlula abasifazana. Yenza izinto ezisinakisi nje yabo. So ngathi ke cha uNkulunkulu manginika leyo ngane njalo ngingalo nayo kuleyo level yokuthi isakhula nje ufuna le understand ukuthi la fake la ekhanda ulalela ke boy umntimande wena ukunene wena awusiyena umiss uyindoda umister kufake la ekhanda ukuthi ngelinye ilanga ngifuna umfazi mina la angene ngawe awusiyi umfazi wena uyindoda fake la ekhanda akukhule azi uma kuukuthi kanjani ngiyabona ukuthi nakho iqina lento ngoba enye into babusibalikhulu lento ayifuni masilwa sitotose emthandazweni kuphela funa emthandazweni silwe na strong siphinde nasekhaya sikufundisa ukuthi uyindoda uma ngenazi inkomo ngokukhipha labanye bafana bakamakhelwane hamba enkomeni kube sengathi
ngilo nawe kanti cha ngilwi nawe ngiyakusebenza yes noma yoku Mongo ukhipha bese ngihlabelela abafana ophuma nabo ngithi mqhatheni mshaye ngifuna nimshaye mayebuya kimi ezongireport baba ngishayile ngithi uyindoda wena umntimande wena akushaya kanjani ngidonsa ibhande nami ngithi buyela khona uyozibahlula ngiyamfundisa lento yokuthi azazi ukuthi uyindoda uma ke ngamaboma ke ngithi uma kithi uyangihlula ngiyomakhela nje uboy ngiyomthekela nje site ngimakhela one room wakhe ukuze angangcoliseli izingane zami lapha echekeni ngiyomakhela nje site ngithula le site yakhe makhela umuzi wakhe atabaneke kahle khona uma engehlulela lapho kodwa mina ngineshow uNkulunkulu emkhonzayo ngeke ngehlule inkosi yami ngenzela ukuyinkaka yonke indawo ukuthi uma ngihluleka ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi ngizomisa kanjani yes ngoba phela ngifuna ukuthi ngoba enye into uma ungalandela ihistory ungakuyalandela baba sibalukhulu laba bafana bayizitabana uthola ukuthi ukhule kuye yedwa umfana kubo oh yeah so uma ekhula nje ukhula lamantombazane ukhula no pink ukhula ngo pink yeah before siqhubeka awuthi ngenze kanje ngifuna ukuntshontsha le ndoda le awuthi ngenze kanje singenze kanje baba yes sithi indawo nguyo inenkinga yenetwork cha baba sifuna nje u30 seconds wakho nje uyazwakala kahle kakhulu 30 seconds wami manje mayelana hayi baba uyazwakala kahle kakhulu ufuna nje u30 seconds wakho nje ukuphawula ngalolu daba esilungisa lapha e-studio ngiyaphinda but lapho mangikhuluma ngiyazizwa mina no uzwakala kahle kakhulu bayakuzwa ngapha emakhaya uzwakala kahle kakhulu baba ngiphawula maqondana nani baba Jameni nayo into edumele ungibuze yona kwasekuqaleni before ukhala nge-network okay baba sikhuluma ngodaba olujulile kakhulu lapha e-studio udaba olujule ngendlela emangalisayo kunabantu ababizwe uNkulunkulu kodwa engikholwa ukuthi bahlaselwe umoya wobugeyi ngifuna ke lapha mhlawumbe ukuzwa nje yo input nje encane ukuthi senza kanjani silibandla likaNkulunkulu ngabe kumele sibaxoshe kumele kwenziwe kanjani ngabantu ababizwe uNkulunkulu kodwa abahlaswele lo moya mhlawumbe umunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi hayibo kanti kuyenza kanje ngibizwe uNkulunkulu maqede ngibe nomoya wokutabana uthi ke bomdlameni kumele siyilande isisakahle ngaleyo beji yebo angeke uNkulunkulu akuthume engakudelivery yebo tibani sembe uma ebeza uMoses umtshela ukuthi akaphumule imbadada endawo akuyo ingcwele aya angisho ukuthi uma umuntu efika uNkulunkulu uqala adile noqobo lwakhe ngaphambi ukuthi amthumele kubantu so lolo bizo lo questionable uma umuntu ebizwe uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu engamdelevanga and ubizo lolo olungahambisani nentando kaNkulunkulu yebo thiwa ubizwe elolu hlobo lomuntu uNkulunkulu siyathola ukuthi eBhayibhelini iGomora neSodoma walibhubhisa ngenxa yabo abantu abanobuhlobo olunjalo yeah so akakwazi ukuthi abhubhise abantu abanjalo aphinde abathume lesisizukulwane engicabanga ukuthi ke into ebalekile kulabo abantu engabasiza yiqiniso ethi iBhayibheli iqiniso nolazi neqiniso lomkhulu hey so uma belibalekela iqiniso lokuthi uNkulunkulu akakwazi ukusebenzisa uhlobo olunjalo engalidelevile usekude ukusizakala kwabo
because ukuze besizakala kumele avuke umuntu ukuthi nginenkinga. Once wayibona inkinga yakhe sekulula ukusizakala kwakhe. Asisho kanje Dlamini lamafu. uJesu uze lonke uhlobo lomuntu. Kunjalo. Ukuzolisindisa. Uma sikhuluma ngalabafundisi abakanjalo, uJesu nabo uzele bona emhlabeni. Ukuthi baphenduke. Hayi ukuthi beqhubeke nokwenza umsebenzi bengaphendukile. Because mabe njalo bayahlazisa ivangeli. Siyabadinga embusweni kaNkulunkulu bephendukile. Yebo. Ngoba uma bengaphendukanga benza ivangeli lethu lisoleke. So ngokwami akekho uNkulunkulu umuntu amthumile ololo hlobo engamdelivanga. Kuzwakala kakhulu Mpostoli Nsibande ukuphawula kwakho. Siyabonga kakhulu inetwork ubukhala ngayo cha ayizange isiphazamise kuleli site leli. Hleli nompostoli ukunene la sikhuluma lolu daba lolu lalo lolu daba lo. Mpostoli omkhulu. Baba niyaphila. Nkosi inhle mpostoli siyazwa kini. Ay siyabonga uNkulunkulu ukuthi ke abeke enhlizweni yakho uzokhuluma lolu daba ukuze kusizakala abantu abaningi. Mpostoli. Asithokoze Mpostoli sibonge ukuthi njalo esikhathini esiningi ma sisuke sidinga udaba oluthile ebese sihlezi sikubamba off guard kodwa uhlezi ulenza ithuba lokuthi uphonse itshe esivivaneni. Sibonge sinconcoze lapho kuleyo ndawo Mpostoli. Siyathandaza ukuthi nawe ohambeni lakho engathi lo moya ungangakufica. Ay. Babu esi. Baba. Kunento ethintwa umpostoli uNsibande. Yes. This is very serious. I think mhlawumbe ake ngithi uNkulunkulu mhlawumbe ungivosela wanginika isibindi sokuma ngikhuluma ngalento nokungancethezi. Yeah. uNsibande ukhuluma indaba yokuthi uNkulunkulu ngeke akuthume. Yebo ngakudeliver. Engakudeliver. Yes. Isibuyela lento kulento engiyishilo because ngijwayele ukuthi mangishumayela ngithi asikho simangaliso esikhulu emhlabeni esedlula ukuphenduka. Hey madoda. Isibuyela kule ngishilo ukuthi sigcina siba nabantu abagifted bela lo moya wobutabane kuze kube sengazathi babizwe uNkulunkulu ngenxa yokuthi banesiphiwo ngoba ibandla liyakusiza babu ST ukuthi udiscover isiphiwo esikuwe. Very true. Ibandla likulekelela lapho uma nje unomfundisi uNkulunkulu asuke embize ngempela uyakwazi afika kufaka kwi-ushering abo ungazi uthi wena ama promotions. Yeah. Kanti awupromothwa nje ufaka kwi-ushering siya-check ukuthi wena siphi isiphiwo sakho sikufaka ku-worship team siyabona ukuthi uma sidumisa wena uyashumayela sikucinge uyazi into yenza ukuthi kuze kube sengazathi umuntu uNkulunkulu uyambiza lo mena lo moya. It's because ilento engikhulume ngayo eqaleni ukuthi asimbuze umuntu ukuthi usuphendukile. Simbuza ukhonza apha athi angikhonze ndawo simsayine membership form. So simgaxe worship team simgaxe abashumayela lapha sibona ukuthi uyashumayela. Agcine lento sekungathi manje sesikoleni la. Yes. Sekungathi manje sesikoleni la ukuthi mawusufundile hamba uyoba udokotela hamba uyoba jova. Uyabo kube sengathi manje sesikoleni la kanti cha akusikhona esikoleni la isevangelini udinga ukuphenduka noma unesiphiwo singakanani kodwa udinga ukuphenduka. Angiphinde ngigcizelele wonke umuntu oyisitabane
akangaxoshwe ebandleni Eish. kodwa akavume Mpostoli Nsibando ithintile naleyo futhi Yebo. ungathi kungilalela Yebo. ukuthi umuntu akavume bafowethu asizakale bese ke silihamba ungabona ukuthi ngaba mnandi kanjani singakhoza kamnandi kanjani Eish madoda. umuntu akavuma ukusizakala mhlawumbe uMpostoli Nsibando usethinta indaba enkulu Gomora neSodoma sengithe ukubheka lapha ngathola uGenesis uzobona ukuthi lo moya uyingozi kangakanani athi ngifunde Genesis chapter number 19 reading from verse number 7 uLoti wa verse number 6 ngiqala verse number 6 Loti waphumela kubo ngasemnyango wavala umnyango emva kwakhe so wavala umnyango emva kwakhe waphumela kubona wavala umnyango uLoti bayiphuma uphumela kulamadoda abhiza afuna ukuqhoba abanye amadoda analo moya Eish. wathi bafowethu ningoni bhekani mina madodakazi amabili angayazi indoda Eish. ake ngilimisele wona Eish. nenze kuwo njengokufanele emehlweni enu kepha kulawa madoda ningenzi lutho Eish. ngokuba angene emthunzini wophahla lwami sho ukuthi laba abantu basebebale uyabona ukuthi bafuna amanye amadoda uLothi uzuvala umnyango ukhuluma indaba yokuthi hayi bafowethu maneni ongcono mina amadodakazi amabili la angayazi indoda uyabona ukuthi uLothi ubagabisela ngegugu uLothi ubagabisela ngegugu ngoba babanje ilento bafuna ukulala labanye abafana uLothi sebagabisela ngegugu manje uthi hayi ongcono thathani nalo igugu Ish madoda. kunjalo bayanqaba ake ngikhulume nansi into esithi Okay. bake bafeba abantu bake bathakatha abantu Yeah. bake babulala abantu bake balala abanye nabafazi babantu angisho ukuthi lalana nabafazi babantu njalo bake bazenza izono but uNkulunkulu akaza ubhubhisa umhlaba wathi uma ngabe abantu sebeshintsha imvelo uNkulunkulu wabona ukuthi ayisekho into engingayenza manje Yo. uNkulunkulu phambene nomuntu oshintsha imvelo uNkulunkulu angiphinde bathandeka ngeke ngayisho lento ubutabane noma ubulalana kwabantu besilisa bobulili obufanayo noma ngaba besifazane noma ngaba besilisa it's an abomination kuwamanyala kuyichilo so yakenzeka yonke into emhlabeni uNkulunkulu akazawubhubhisa umhlaba ngenxa yalezo zono enke ngayibala kodwa kwanele kwalala namadododwa Inkosi yami. uNkulunkulu wadicide ukuthi ayiqale isithi yonke yanqonqa because uNkulunkulu uphambene nalo moya khona ke ivese ngeke ngilifunde lapha bengizolifunda ngizoliyeka ngamabomu Hayi ngena phezulu. ayasiniyeke mama esithini ngoba lizothathe lifuna ngichaze kakhulu Okay. ngenxa yokuthi ngithaba baphenduke leli likhuluma ukuthi ababulawe Iyo lenhliziyo engonisayo ayibulawe ayibhujiswe but all in all sizomamezela uJesu osindisayo madoda. sothi ukhona osindisayo Yo. sizomamezela leyo nto Yo. bese sigcizelela ukuthi uma useyisitabane forget and forgive ezulwini awuyi ayimileke lapho baba esithi until uzuphenduke Eish. but uma useyisitabane awuye ezulwini ngoba naku umusa sizomemezela wona ukuthi umuntu noma ngabe ubani noma ngabe ethi umkhulu kangakanani sizakala enye into baba esithi uNkulunkulu angisiza ngayo ulento ukuthi ngiyayi understand lento ye calling uNkulunkulu akasibizele khona ukubulala nokudestroy abantu
Yebo. That's why babo SG uma ungalilandela kahle ungilandele mina la okubulawa khona umuntu la kulama comments ngiyakubona labo bokudlala abantu bedlala ngathi labantu bekhuluma indaba yokuthi uJesu uyabuya ngiyababona labo bebeyidlalela izindlu lapho but izinto eziserious mina uma kuthiwa umfundi othile wenza ukuthi noma kuthiwa umfundi othile ukuthi ngeke ungithole la abulawa khona ngiyaphinda babo ST ngisho ngaya on my Facebook ngeke ungithole la okuthiwa nange kushawa ngamatshe. Yes. Kodwa ngihamba ngale eceleni makufanele ngimsiza umuntu kaNkuluNkulu. Yeah. Good man of God. Siyadinga ukuthi sizakala. Noma bethu umfundisi wenze ini noma bethu umuntu ke nje because sibizelwa abantu ukuthi singababulali. Ngizama ukuveza ukuthi I'm not here ukuzobulala umuntu othile. Kodwa ngila ukuzobuyisa ithemba. Ukuthi nawo uhaqe lowo moya. Uyadinga ukusizakala. Yikho uma kushawa ngamatshe kufakwa amatshe ngima ngemuva. Ngigada ukuthi uNkulunkulu yini into esingayenza ukuze umuntu kaNkulunkulu asizakale ngoba wonke umuntu uyadingeka ekhaya. Zomemezela leyo nto bafowethu. Mina ngabizwa uNkulunkulu wangithuma wathi ngihambe ngishumayele ivangeli leseni zonke ngenza abantu abafundi. Hayi abazalwane. Abafundi. Ngenza abafundi. Ngenza isizwe abafundi. So ngibizela leyo nto baba SG. Manje uma ungibona ngishumayela ngobutabane kanje ukuthi abantu baphenduke. It's because ngiyabona ukuthi akekho umuntu oyikhulumayo lento. That's why becabanga ukuthi baphendukile. Futhi uzobabona babonke abaphendukile ngokuthi uzobona ama comments abazobe wenza la bazobe nenhlamba. Nanko omunye umbuzo wa SG. Eve ngifuna ungibuza wona. Okay. Ngathola inhlamba eziningi. Okay. Ngathola inhlamba eziningi ngalesa sikhathi. Abana uzobona iphendukile ngempela ezinenhlamba. Sinenhlamba emangalisayo. Muthi amfika lo muntu ku worship team ngakusasa sontweni lakhe. Kodwa kade ethuka umpriest on Facebook engithuka. Nakho omunye umbuzo wabesike ebengifuna ungibuza wona ukuthi yes. Isiphi isizathu esasingenza ukuthi uma bengithuka lapha on Facebook ngoba abaye basebethi nawe isitabane omunye singaze kahleka ethi wena wawulala nami ngathi kuyangihlekisa ke lokho akungicasuli yabo. So bengiwulindeleke lo mbuzo ukuthi isiphi isizathu esingenza ngingayi-entertain yonke leyo nto. Babo ST ekukhuleni kwethu evangelini kudala ngiyazi la uyayazi lenzo ikholomo. Yes. Sasithi uma siyokhipha idemoni emzini thizeni sishisa ikhotha. Masokhipha idemoni makuthiwa makuthiwa sihambisa ihomsele. Ake ngisho kanjalo. Yes. Sasifasta sizila ukudla. Yebo. Sithanda sizinsizwa yakhumbula nje abanye abantu esasibukela kubo kakhulu ompostoli uNcube. Sifasta nomfundisi uShezi. Sifasta sihamba ngenyawo 10 kilometers. Sifastile. Sihamba siyothandaza kulowo muzi. Babo SG ningathi nifika lapha nithi niyathandaza levele lisuke idemon. Manje nathi niyathenda niyalithandazela. Come out. I'm just fastile. Maybe let's say we are a team of 7. Over there. We always listen demon. Ay, manini ngichaza. Manini. So sesiyomake nathi, yebo. Boom ngegama lika Jesu. Uyabona nalo gama lika Jesu akhona sikusho sesifuna ukulalela ukuthi lithini idemon. Ngegama lika Jesu. Hayi, babo ST kade Damas usuthi. Ngeke ngisalikhipha lo demon. Babo ST ufakazi wami. Ngeke nisalenza lutho lo demon. Abesthi usuthi kade njalo futhi lahlala likhuluma ngamasi amademon. Usuthi kade iqabisha. Ngeke nisalikhipha lo demon.
So isizathu ke singenza ngingayi-entertain yonke inhlambe soyikhulunywa kumina. It's because ngiyazi ukuthi amadimoni a-operate kanjani uma ngabe funa ukudivecta i-message osukuyikhuluma. Kufunakala ukuthi angijaboni mawuthi mangabe nje kuzongena umuntu khona bazongena uzobona. Khona uzongena athi uyisitabane nawe. Sengafuna mangiphendula ngithi angisona isitabane. Kanjani njani? Mina ke angisiyona nhlobo. Uma bese ngisitabane nami anginandaba. Noma ngabe kuthiwa nami ngisona isitabane. Kodwa itabane angishintshi. Message yami imile. Angizokusho amadimoni ayakwenza ukuthi ushintshe ukhuluma into efiswa yiwo ukuze ungawanaki wona. Phikisana nawo. So angiphikisani mina namadimoni. Ethiwa ungithola sengathi angiphenduli. Futhi angisidefend mina. Angisidefend Xhobo. Ngimanje entweni yokuthi isitabane asiye ezulwini. Phendukani. Ngangimi nje kuleyo namanje ngisamkuyona. So isithathu sami ke esingenza ubaba esithi ngingalokhu ngiphendula ukuthi uyisitabane angisisona. Yabona ukuthi message ifocus izosuka emlayezweni. Yes. Ukuthi cha phendukani. Phendukani nanku umbuso kaNkuluNkulu. Phendukani siyadingeka ezulwini. Phenduka angisona isitabane uyisona. Angisona isitabane. Hawu sekuyihlaya. Kanti i-message ithi bonke abanomoya wobutabane mabaphenduke. Mhlambe baba esithi angimemezela umusa kaJesu. Yes. Ukuthi umusa kaJesu uyangena kwaNdlwana. Uyangena nala abantu abangangeni khona. Yes. Mhlawumbe ngingagcini baba esithi ngishiya ilenga nje kanje. Umusa kaJesu noma bethiwa because iqiniso nje khona izitabane eseyifuna ukusizakala. Yeah. Kodwa zithi uma ziyibuka ziyibona engafanelekile. Yes, true. Kodwa ngifisa ukumemezela ukuthi ebafowethu umusaphila nje. Khona uJesu into asengayenza ngawe. Yes. Liyabuya ithemba. Kuwo wonke umuntu ophila nalomoya. Maningasondela duze kwabefundisa niseduze kwabo niconfess. Hayi Nkosi yami. uJesu uzonisiza uyasiza ngeqiniso. Mhlawumbe ngiquote noma ngingasezokufunda. Jesu wakwangena kuyindoda yayilonyongo uMephibosheth. Kwafika umusa kaNkuluNkulu. Eish. Ngoba umusa kaNkuluNkulu usilanda noma bethiwa sikubi baba ST. Emanyaleni esikuwo umusa kaNkuluNkulu usanele uyasilanda. Abantu basuke abantu bayamreject umuntu. Kodwa umusa kaNkuluNkulu akumreject umuntu. Abantu bayamlahla umuntu. Kodwa umusa kaNkuluNkulu awumlahla umuntu. Ufisa ukugcizela nansi into ethi uma nalomoya yeka nalo kushintsha amasonto. Yes. Ngenxa yokuthi uyasizwa la ukhonza khona. Vumela ukusizwa, hlala phansi usizwe. Ngoba umusa kaNkuluNkulu ukudinga uphendukile. Yebo. Futhi angeke sikiyeke ungaphendukile. Yebo. Siyolushumayela ivangeli until uzophenduka. Futhi ngifisa ukisho la lento ukuthi ifebe yazi ukuthi ziyashunyayezwa kushunyela ngazo wonke amalanga esontweni kodwa ziye kuze enkonzweni. Idakwa kushunyelwa ngazo mhla namalanga aziye kuze enkonzweni azwashintsha amasonto. Nanokuthi enye into abantu abalifuna iqiniso baba ST. Mungwashumayela iqiniso usuhlulelile. Yeah, Uyahlulela. Who are you to judge? No. Angihlele esitulweni se-judgment. Angijudge umuntu. Kodwa ngimezela umusa kaNkuluNkulu. Kuthi uyayisiza izitabane. Uyayisiza izitabane. Yeah. Ezinye babu ST. Uthola ukuthi umuntu unalomoya kodwa agijime akanwe. Asingenanga kuleyo. Nje umuntu nalomoya agijime akanwe. Omunye umuntu uthola ukuthi usuke ezama ukuthalalisa. Ezama ukuthalalisa kusho ukuthi lo moya awudingi ukuthi uzothalalise. Kufana nomoya nomuntu onomoya obufebe. Yes. Ukuganwa nokugana akumsizi emoyeni obufebe asuke enawo. Yeah. Kodwa into emsiza emoyeni obufebe asuke nawo ukuconfessa bese yathandazelwa. Kuphuma umoya. Bese yahamba ke same thing nakuleyo butabane. Akumele umuntu acashe ngokuganwa
ngoba mhlawumbe ezama ukuthalisa noma acashe ngokugana ngoba singasibuke sayidini lelodwa kuphela babo ST maningi amadoda la ngaphandle nabanenkinga aganwa abafazi ababuye bebe amadoda ngaphandle dot singayibuke sayidini lelodwa kuphela maningi amadoda asenkingeni lapha ngaphandle aseququbele nje kodwa aganwe yinsizwe ezinye hey that's deep yabo maningi amadoda athwele kanzima nawo lapha ngaphandle singayibuki esayidini labesifazane kuphela namadoda kunzima babo ST uthola ukuthi unonkosikazi na unentombi yakhe umuntu unonkosikazi ngapha uthi mama ngapha kukhona omunye umuntu wesifazane enkosikazini yakhe othi baba madoda yabo so abantu abamusa ukucasha ngemishado abamusa ukucasha ngokuganwa nangokugana abavuma ukusizakala kuphumela umoya bese ke bechacha ke idep zokuganwa nokugana nani ngoba umoya ukhishwa ukuthi usuganile noma uganiwe uyokulandela uzukhipha ukhahlele ngaphandle Nkosi yami kulento zamukuyenza uzamukuyaka kuhle ukuganwa kuhle ukugana kodwa uma uzazi ukuthi unalomoya qala udile nawo angikhulume nje ngokwesintu babu ST mhlawumbe ukuze lolu hlelo lethu lunga accommodate amakholwa kuphela yes angikho kangako kulezi zinto zamadlozi anginalo ulwazi lazo ngoba ekhaya sinawo uNkulunkulu asibusanga ngawo so anginalo ulwazi olunzulu yes nginalo ulwazi nje lokwazi izwi ukuthi lithini ngawo kodwa ngiyacabanga nje babo ST noma nginalo ulwazi oluningi ukuthi uma ubaba esukezela insizwe ekhaya bese ishintsha ifuna ukuba owesifazane yona insizwa yokuqala ifirstborn ngiyacabanga ukuthi iyona yemsamo uma mhlawumbe babe ngasekho ifike ithi ubani lapha emsamo mayis introduce nje engabe suke kushwelezo lomabe kusuke kwenziwani shilo bathandeka ngathi angikho kulento ngoba sinaye ekhaya sibusiswa ngayo kodwa ngiyacabanga nje ukuthi ufike lapha uthi ubani mufike ubhuti usisi ubani uqosha manje ngobani hey bathini ake ngithi bayakubuka ke laba abadala bakini ngoba angishilo bathandeka ngathi anginalo ulwazi olucwele ngoba sinabe ekhaya yeah babuka bani babuka umthokozisi noma babuka usamukelisiwe yabona ukuthi lento ayamukelekile ngokwenkolo futhi ayamukelekile nangokwesintu I think that's why iBhayibheli babo ST likubeka ngokuthi kuamanyala because nangokwesintu nje akwamukelekile yes uma nje sengichaza sekuthiwa hayi zingaki insizwa hayi zinhlanu yabona nje nawe uyabalwa kulezi insizwa kodwa manje wena usisi futhi yabo angazi bathandekayo siyamdinga uNkulunkulu kodwa ukuthi asilekelele kulento siyamdinga uJesu asilekelele kulento mhlawumbe omunye uyabuza ukuthi ukunene wakhuluma kangaka uke wafayisana nento kanje ngale cha ezinye izinto uyikhuluma ngoba nakho usuke wafayisana nazo kodwa uyikhuluma ngoba uyificile ezwini okuyimanual futhi uyikhuluma ngoba uyayibona phela siphila emhlabeni siyabona asizona impumputhe kodwa usuke waba sesimweni la khona enye intshebe ekufuna phansi ngayishanje ngenqindi enzima kabi leyo nje yona mhlawumbe yona efuna wena phela hayi bengakabi nawo leyo nhlanhla yomuntu ongathola isibhakela nje sengenza ukuthi nongaqala nje athi uyazama funakala bona nanokuthi phela
umuntu nawe uyacalculate uyabona ukuthi ungangifuna ngithinta ngoba mina ngiyindoda nje ngihamba nje ngiyindoda yomzulu nje ngihamba hawu kanti abagesi phela soke efuna amadoda vele angithi hayi ngeke abakadlaleli nganeno ngiyacabanga ukuthi bayabona umoya kaNkulunkulu uyavunguza lapha singathi siyokhipha ngomoya kaNkulunkulu ngibe ngikuthandazela ngesandla sinamandla siqinile cha bengakaze ngiexperience into kanjalo kodwa bese ngeke ngahlangana nabeke bay experience into kanjalo ngize ngibatshele ngithi ayi uNkulunkulu azayikhumbulele zoyidabana zingahambeli ngakimi ngoba lo moya awufuni usudodose kodwa sinomezela umusa kunjalo yo bazana bami uNkulunkulu siyambonga kakhulu what a subject you know so singayihleka nje singezazo lezi zinto but serious ziyenzeka kakhulu bafowethu and le episode ngingayithatha ngokuthi bizohlasela izitabano or izohlasela abaphila ngokuthandana nabebulilo bubodwa siyakhuluma nje kahle ekuthenini ukuthi nabo uJesu wabafela wabafela bonke you know izilisho njalo ukuthi wabafela bonke so menza nje bafowethu ukuthi izandla zivuliwe siyanthanda uNkulunkulu akanenzela umusa ekuthenini ukuthi nani kusazi ngiyazi ukuthi bakhona abakuyo kulento by choice but class ikhona for labo abakulento abangasathandi ngoba lo suke sathanda ayikho into ongayenza ngoba usase uthandweni lalonto le ayikho into ongayenza kodwa kulabo basebethi angazi ngiphuma kanjani angisayifisi lento angazi nokuyo bathandekayo ethanda kodwa kufunakala ukuthi kwamanyala iqiniso esiza nalo lelo ukuthi no sathandayo ohleli kulento ethi nje unethezekile kodwa iqiniso alishintshi and enye into mabesithi vele ivangeli noma iqiniso uma silishumayela kothandayo nongathandi yebo uyabona lifika nje kuthini ivangeli kwashuyana nje iqiniso loJesu waveza uJesu ethanda umuntu waveza uJesu ekhulula umuntu nangempela sayithatha lento nakalokho sasigcinile sizaphila ngayo and ngiyakholwa lokuthenini iyona nesinikeza isibindi so kuma sikhulume ngayo izinto ne Mfowethu siyambonga uNkulunkulu ngawe mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi ufike ube ingxenye uzo contribute kakhulukazi ngayo le subject siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo but before sifike ngasekugcineni because ngisibona isikhathi sethu sesimi kanje ngingafisa ukuthi mhlambe usho amazwi akho or your closing statement or your closing words and then ngasekugcineni and then bese ubakhulekela nalabo abasibukayo abagaxele kuso lesi simo egameni likaJesu. Mhlawumbe besise ngivala asibonge ithuba. Yes sir. uNkulunkulu asivulele lona ngawe. Angiphinda amazwi amakuqale ngiwashilo ukuthi umuntu mangabe ebuka le platform yakhe ibukela kude akawazi umsebenzi uNkulunkulu awenza ngawe ekusebenzisa ukube bekuya ngami bengayimemezela into ethi as amakholwa sengathi besinga usupporta lo msebenzi uNkulunkulu awubeke kuwe noma owenzayo izolo ngithe mangifika ngafica imoto yakho ibhensile igcwele igrosa uyihambisa kubantu abahluphekile ungabheke lutho in return uyihambisa kubantu ohlangane nabo khona la online ngimangele mangibuka ukuthi kanti kunebandla lingaka olisizayo
ohlangane nalo online Eish. nanoma siza la ngize ngakhala ngathi kodwa uNkulunkulu umuntu lezi zinto engathi bese ngayithatha siyisondeze eduze siyisupport abantu bayafona left and right bayasizakala bafuna usizo Eish. abanye kade befona befakaza besho ukuthi bayasizakele wabayisa babona lo msakazo baya emasontweni waba director besho bayasizakala. Thank you so much babu ST. Wow. Ake ngingeneke la esivaleni kwami bafowethu iyodwa into ezosisiza ukuthi sishumele iqiniso singa compromise. Yeah. Whether iqiniso siyalithanda noma silithandi. Yes. But kufanele shunyele ezweni zonke because ithi kaNkulunkulu iqiniso liyaklazi futhi iqiniso liyakonikhulula. Angiphinde bafowethu ukuthi asicrush umuntu. Yebo. Asulu namuntu kodwa siveze iqiniso ele uJesu. Yes. Ukuthi uyasiza ngeqiniso. Unjoba ngizothandaza ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi kunabantu abazosizakala. And siyacela abantu abadinga ukusizakala babu ST ukhona ukusiza lonke uhlobo lomuntu elekelelwa uJesu. Jesu uyanithanda, Jesu wasifela sonke ukuze siphenduke. Siyanithanda kakhulu, sinithanda kodwa egameni lika Jesu. Ona lo moya kodwa wobutabane ngiyacizela namanje. Phendukani bafowethu. Phendukani. Ngokumbuso ususondele kodwa ke date ke mina bengayitshelwanga ukuthi uzobuya nini. Kodwa ke umbuso wona ususondele phendukani. Jesu uyanithanda, hambani emasontweni makuyi worship team, hamba nje ufike uhoxe. Cela ukuchaba umfundisi, ngicela uhoxe ngisadinga ukusizakala, ngicela ukusizakala la. Mawumshumayeli hamba kumfundisi omdala akulekelela. Jesu uyanithanda ngegama lika Jesu uNkulunkulu anibusisa. Angithandaza babo ST. Baba uthongcwele egameni lika Jesu Kristu. Yise wenkosi yethu Jesu. Siyabonga umuso ngako senzele wona ngaleli thuba elihle nelikhulu kangaka ukuba sizokhuluma uNkulunkulu wethongcwele sisiza abantu ukuba basizakale baphume kule mimoya ebahaqile. Nawo umoya wobutabane uNkulunkulu wethongcwele naye iSouth Africa na umhlaba wonke siwuletha kuwe somandla. Lo moya ungenile uNkulunkulu ongcwele. Lo moya ungenile izwe lonke siyathandaza. Isitha siyasehlula manje. Abantu bayakhulula kulo moya. Sithumela izwi lakho ngoba yile linamandla, yile likwazi ukuhlula umuntu. Yile likwazi ukuhlula isono, yile likwazi ukunqoba amanyala. Izwi lakho silithumela wherever they are. uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha bambulela abantwana bakhe imfihlakalo basizakale egameni lika Jesu. Inhloso enkulu ukubona isizwe sivuka nemizi yoba bivuka ngoba iqiniso lithi uNkulunkulu ongcwele asikho isizwe singasakha ngabantu abangazazi ukuthi bamadoda noma ababafazi. Moya ongcwele siyathandaza ukuthi sibuyisela abantu kuma senses wabo ngegama lika Jesu basizakale bamukela uJesu baphenduke. Thina kwethu kushumayela kodwa umsebenzi wenziwa umoya ongcwele kubantu. Oh Jesus. Emva kuba seshumayelile moya ongcwele siyakholwa ukuthi yonke into besiyikhuluma la izobalekelela abantu basize ngegama lika Jesu. Sithumela izwi ke umhlaba wonke labe khona ngisho phesheya sithumela izwi lesiphambano eliyisiwula kwababhubhayo kodwa lingamandla kwabasindiswayo. Sithumela lelo zwi uNkulunkulu wethu ongcwele whatever they are na eSouth Africa na umhlaba wonke uNkulunkulu wethu ongcwele makube umusa phezulu komusa in Jesus mighty name. Amen. Asibonge bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu asiphezi. A reminder 25 October sizobe sisedlamini multi-purpose hall siyobe silapha phelelani ngobuningi benu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela nje ukushiya nanka ama details ngabe mhlambe usuka eMpumalanga
kunomzalwane wethu lapha osilekelela ngetransport uzokhona ukuthi asisize. Ngiyacela nje ukuthi umxhume igama lakho ufezile 071 804 2641. Ngiphinde 071 804 2641. Ngabe usuke uyibank eMiddelburg njalo njalo kulela site lelana egameni lika Jesu Kristu. Then mawusuka around Pretoria nangumzalwane wethu lana uHana sinaye 081797 333 no 081797 113. Angiphinde 081797 1113 egameni lika Jesu Kristu. Sibonane lapha nasobe sinaye indoda enkulu Bishop Pierre Chiliza, ubaba umfundisi uXaba kanjalo naye uBishop NE Buthelezi. Bazalwane bami kumanzi phansi. Sibonge kakhulu umpostoli kwabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani. Asibange sayisho asibange sayishiya ama details wakho. No akunenkinga babu ST ngiyatholakala lapha na ku Facebook. Yes. PS Kunene. Okay. Ngabona ke sebebaningi kodwa PS Kunene abakhona abasebenzisa izithombe zabo. Yes. Kodwa ke uzombona nje uPS Kunene nasenambeni yami ngiyatholakala. Okay. 076 Okay. 026 Okay. 0182. Wow. Siyabonga mpostoli. Thank you so much. Thank you. Asibonge bazalwane, siyabonga kakhulu bafowethu, ngiyanithanda kakhulu. October is gonna be our last gathering. Sibonane khona ke bafowethu egameni lika Jesu. I cannot wait to see you there. God bless you.